Ogogo abadle impesheni yabo, bangathi sebefike isikhathi sempesheni. Nakho mina sengishiya ingane, sengiyayishiya phela, ngisemncane, ngisawudlala. Thola ingane ngoba usufike esigade esikhathini. Siyezwana? Akho phoyisa eloku elibanjwe kuthiwa nalo lintshontshile, lelo solithumela kude, ngoba kufanele uma uyiphoyisa ugade thina, hhayi nawe ubambe iqhaza ukuthi ngiyantshontsha, nginikeze webhuti. Sozwana kahle. Uyabona ke, uma behlupha dala musha yimina iphoyisa nje, ngubamba iy'hlangu zami, ngilishaya, ngithi, "Hey wethu, wezandla, uyantshontsha, damn it, awugade abantu." Siyezwa.